Yona nelangivusa lelizwe. Nakho-ke mfana wami. Yabona mina into ngiyibona kuqala. Yabona mfana wami lelo zulu elaliwenza mfana wami. Yabantu abadala bakini bacasule mfana wami. Mfana wami bona ukusumsama wakini. Aweka malume. Emshana ngizokubulala. Lethela lo mali ethunywe nga. Emshana phindele emuva. Ngizomtshela umalume. Khona umuntu wenhlungu engizonika. Bese nginika lo muntu wenhlungu ngizofena ukhothi. Mina ukhothi lo muntu wenhlungu ngizofena umshaya umabulala. Mina umshaya umabulala na kanjani umabulala ozophansi bese ngithathela nengithini. Okay mabulala ngibane ngihlala udabeni ngakuchithela isikhathi. Yazini ngifuna ukutshela umalume wakho lapha ya ukhansela. Ngitshela ukuthi ngisazothi ukunyamalala kancane njengoba kwamaholide. Bese ngitshelela yena nokuthi esikhundleni sami lapha ya ngifuna ngibekele uNoku. Hayi okay amala zowazi boshini. Awuye mabulala. Ya hamba nje. Ayi noma ngathiwa ninkukuwe phela endize lapha phezulu. Awehele zufike ngempela simbulele senginesona. Hayi mina simile kapteni. Amadana umkhothisile lo muntu lo. Hey captain asimkhothisanga uthe uheleza zivese emthathe nje. Manje lenteni ke ngingamkhothisa. Ngifade zomkhothisa. Sanibona ngiyanibulisa bathakathi ni moja ngithi anginikhumbuze mina lo nenathi angizokubhopha. Hello Zibi. Ubingelela abanike wena kanje. Wena lenkonkoni azi ngakho ngabafuni labantu abakanje uyangicika nje. Uyanginyanyisa uzovi nje umuntu nje. Hello Zibi. Hayi wena. Hayibo, bayinkonkoni nokoma. Uthini? Hayibo. Uceba kumxa. Hayi noma ngihamba usasibona phi isilwane esifana nawe. Angifuna nokuyithinta lento izoze ngithelele. Angiboni sengithi yo. Hayi man. Ndisha kufunda amazwi yakho ambalwa ucinga nzulu ndiyakubona uyandichaza ngezonhloni zakho nokuzinza kwakho ngiyakufrustana uyandazi nandisithanda labantu ndihleka ndivese logqibela uyandibuka xa ndincokola
Mntakasisi. Awe uncle uvela kade kufuna usuku lonke. Mntakasisi bengisaya emhlanganweni phela Mntakasisi. Yabona phela lo captain Mntakasisi. Habe imhlangano eminingi Mntakasisi. Uncle hey angeke uyikholwa into engiyibona namhlanje. Yini Mntakasisi oyibonile? Hey uncle namhle yazi ngibona intombi yakho nobuhle noScorpion. Hey uncle bayajula labantu laba. Mntakasisi awumayancane lezi zinto zakho sengingathela yasambe siye lapha ekhaya. Mntakasisi asike sime ngendaba. Mntakasisi ubavela obasela. Awu uncle mina ade shisa utshani. Kodwa Mntakasisi akusanuki-ke manje utshani kuphela. Mntakasisi alikhona into enakalayo lapha. Ish yazi uncle ngikhohlwe ukucisha. Hawu Mntakasisi wenzeni? Awe mzala, Awugazi. hamba kanjani lapho egazi? Hayi kuhle singezwa kuwe. Awuhle nangapho mzala. Manje mzala ngezwa kuthiwa lapho kubhebhetheka imililo lapha kwesakho. Mzala ngidlaleni mzala uMntakasisi. Umntakasisi phela mzala ushisa utshani, ucishe ungishisele endlu impela ulokhu uMntakasisi. Kwasho kona ukuthi ngasheshe ngayibona le ndaba ukuthi kuyasha phela lapho umthelo kwacishe kwasho umusi phela lapho mzala. Ngiyakutshela mzala. Mfana ngongela ngizobuza ufana umbuzo wodwa mfana hey khuluma ngani manje bakhumbuleni bayabuza komathe mfana Wenzanga. Mfana ngongela ngizobuza umbuzo wodwa mfana lembuzo mfihlile mfana mfihleleni mfana ngumqhubeleni mfana hayi kaze sibhemeni ngoma lese vele yenza kube nje. ngizokushiya kanjalo mfana ngiyofuna ngazakho nami Hayi wemzala akusona isangoma zakademu mzala. Yazi umqondo wami uyabuya. Uthi khona umfana esimgqebile, uthi umfana ngimgqebile. Usho lo mfana la umabulalo, konje bengakutsheli mzala, wemzala. Shuthi khona lo mfana uthi umabulalo nje obamba inkunzi mzala nje lo dumile owaziwayo nje le ndaweni impela nje ukuthi akudlulwa nje meke kwafika yena nje ingane uyavala nje yabona. Kodwa sizoya kuye kusasa mzala ngifese imbona. Oh mzala antu uthule nje ungifihlela indaba engaka. Yini mzala njalo nje mangikhuluma nawe kuvele kuqhamukele sisangoma kanti angithatha mzala. Awuzumzala, yomzala yini? Hayi ukuthi na mzala ngiyakuthaka kanjani. Besangoma simane siqhamuke nje ngathi futhi angazi noma inhlanhla noma mhlambe sabantu mhlawumbe abanenkinga eziningi. Ngeziya uthi mzala mhlawumbe sabantu abanenkinga ngoba sinokuqhamuka sihlangene kanje lesangoma lesibothatha ukubheka. Hayi yazini mzala senze nje. Siyobonana kusasa siye kuwe lo muntu lo vele siye kuwe. Sanibona ngiyanibulisa bathakathi ni moja ngithi anginikhumbuze mina lo nenathi angizokubhopha. Yavuma umuhle impela kodwa mina nginentombi yami noma ungababa kanjani anginawo amehlo wakho. Yani ukuthi njani? Lalela simthandilene noAmile. La ekasi uphethe mina since engekho lo captain wenu onifundisa ukungcola. Khona mina ke manje ngifuna ukuthi la ekasi bazwe ngathi ufuna ukuthi nje mawuhamba abafana begcwale ngawe. Abafana ngifuna kuba bethu sonke. Niyangizwa ukuthi ngithini? Siza wena buhle. Lalela ngifuna ukuthi hlanganisa sonke amantombazana la eroundini. Ngiyazi ukuthi adinga leli thuba labafana. Manje kuphethe mina. Ufuna ukuthi abafana nje bethu sonke abafana. Niyazi ukuthi umqhakaziso wami akathinto. Angifuni ke ndlalele ngamqhakazisi kodwa phela naye nami ngifuna ukuthi umtholela irontomnyana kancane. Yayizwa leyo nto. Ufuna ukuthi abafana mfethu masihamba le uthi uqhamuka usintshewok. Isifethu begcwale ngawo abafana. Yazi nibahle kanjani? Incishe ithuba lokujola. Jolana abafana bethu. Abethu abafana. Yes girl, I can't wait. Yazi uheleza uzobhilonga la. Tommy, ukonjana owami. Awe ma. Lalela ningakhohlwa ukuthi ngithe umqhakazisi owami. Siyazwana ngithi? Siyakuzwa.
price to pay. You got a price to pay. Inkabi ziyathola makudlula mina masifuna ama-hits isikebula mina manje ngiphethe itheku sebengihleli igemu abaze ngisitwane ngindlula mina thuphe emoyeni ezami ziyaphakamisa phuke emoyeni mase ningikhathanisa Chulo nansha. Chula wena. Awuthule. Chula wena. hayibo ngilambile Mzali yona le mamba le. Yona le ndoda leyo mzali. Yona le ndoda. Manje mzali ucabanga ukuthi simenze njani lo muntu? Hayi mzala ngibona lo muntu lo avela shaya umphakathi nje kusasa lo muntu lo mzala hayi. Indaba yakhe ayikho phela ezoyenza ngayo mzala ngoba phela ukumbulala ngesimbulale mzala. Hayi mzala mawusho njalo sivele simbuyisele lo muntu lo. Vele ebone kusasa indaba yakho. Singivalele mzala le njalo. Ewe mzala nginama ngeke ngiphuthume ngapha sazobonana mzala. Sizobonana gazi. Azo hey. Yeah. ungakusake ukuthandaza kumelele isendleleni akathumeni sinza ngibambe emqaleni usathana endlebeni ngampela mwenza Hey mntakasisi. Uncle uqhamuka kaphi ngempela? Ewe mntakasisi ngivela lala. La ngaboheleza ngivela ukuyobheka lo mfana lo. Lokuthiwa umabulala. Umabulala wenzeni futhi manje? Mntakasisi umabulala phela simthumbile. Nje ubona nje sinomagawule egijima nje amaye besuka kuyena yabo. Suka kuyena mabulala ngoba yena umabulala kayenza impela uthi ephilisa umphakathi kabuhlungu kanje. Kumele impela nje ajeze mntakasisi ngoba impela lento akayenza yi. Hayi uncle, manje uzomjezisa usini manje mabulala. Ya mntakasisi kusho ukuthi ungatsheni umuntu mntakasisi. Umabulala sasekuseni. Sombizela umphakathi. Ungatsheni umuntu mntakasisi. Usombizela umphakathi, uzoshaya umphakathi. Wonke nje umuntu la emphakathini uzoshaya umabulala. Ngeke ngitshele umuntu uncle. Akuyazwakala mntakasisi. Hamba kahle kodwa esikoleni. Ayihamba kahle uncle. Uncle yakhumbula la rand engafika nayo ekhaya. Phela ngangune esikoleni ngangiphasile uncle. Yebo mntakasisi ngiyakuzwa indaba ezinhle lezi. Yebo mntakasisi phela mina ngibange ngisabuza mina. Zama nesandla mntakasisi ngenxa yendlala. Ayi ukubuza lokho hayi ngibange ngisabuza kodwa nje jabulela kona mntakasisi le mali wayithola mntakasisi wayithola uphasile mntakasisi. Ngiyakuzwa uncle. Yazi uncle khona iquestion engifuna ukubuza wona. Hawu mntakasisi, ngabe usekhiphile impela usicebi. Iquestion album kabale umntakasisi ngoba phela hey, akasha ayino December nje ukuthi mhlambe kungakhona umculo sekuthusa ekhiphile omkhulu njengosicebi. Uncle, iquestion umbuzo akusi album. Yazi mntakasisi nalezi ngisi zakho mntakasisi. Buzayo lo mbuzo futhi ufuna ukubuza. Yini ingona ngesingisi? Hawu bala lo mntakasisi. Uthini umntakasisi? Mntakasisi ungithatha kancane umntakasisi. Ubona ngoba ngagcina grade 2. Hawu ila cost uthini umntakasisi? Lake lo moshitsi iphongo kuye esikoleni. Hawu mntakasisi yini kanti mangayoni lo kilo ila cost ngoba phela ila cost. Hayi athi ngivele ngiyogeza uncle khona ngizoya la kusamba. Wewe uyabaleka mntakasisi. Ngimosha imali ngokufundisa wena. Polisi umoya wakho baziwe we uncle. Hayi mntakasisi ile ngoma yakho. Short division hamba kanjani? Ayihamba kahle. Short division vele mabulala sebahla lapha manje. Ngoba bengakutshela. Hawu short division ukuthini manje? Uthi mabulala sesiyoshaya ucabanga ulona uthi njengaboheleza kusasa nje uyoshaya umphakathi. Ingabe sengitshelelani ke manje unkonjani?
Umabulala beze bemthumbe nje wenzeni? Mfethu uma abulalayo ngithi ubamba inkuzi bamthumbele lokho. Ibathumba umzala bangitsheni babezothumba umzala. Ngazi ukapteni mengathola le ndaba ukuthi lengane yamjorela kaze ngathini. Ngazi ukapteni ngizomela ngimazise. Athi ngimfonele. Hello. Ukapteni lokhuluma. Ukapteni lo impela lokhuluma nawe. Kapteni ngithi angikwazi ukuthi phela le ntombi yakho leya oshaya isifuba ngayo yakujolela. Awu usho nobuhle impela lo wami. Uhlibhiza lento ekhulumayo ithathela. Hayi ngibafice beno Scorpion phela besezuluni encane. Scorpion ezegquma gquma. Nazi ngibafice begquma gquma bengathi uRomo noJuliet. Hayi kapteni ukuthi angifuni unixabanisa angifuni uthi indaba vele ngazi. Bengithi angidlulisele ngoba phela indoda ethembekile. Bungazifunga ukuthi uAdam noEva engeqala uthando nje. Awukahle nawe Hlibhiza ngithe ngizoyifakela ibulo indaba hayi. Hayi hluphiwe kapteni. Khamba umzala wakho unkonjani? Ish yo. Ngingaqhatha yazi yo. Kancane utowazi. Akaze inja ifunayo kimi lo bhuti. Ufuna ukuthini la ngibangela isicefe? Hayi kanti sisawuthi bengazile kuzokushela ngizokuthola cellphone yakho. Hawe my phone yami. Uthe kubangela isidina ngithi. Hawu konjani ngiyakucela. Hawu konjani? Ungacabanga ukuthi wakho uma ufuna ukukhuluma nawe usuyacabanga ukushela. Ngifone yakho. Ngiyabonga. Sanibona ngiyanibulisa bathakathi nimoja ngithi anginikhumbuze mina lo nenathi angizokubona. Athi ngifonele lesilima lesi. Leso Scorpion. Ya ndoda. Amchazisi lokhuluma naye. Lalela wendoda. Ngizokutshela ukuthi hlukana nentombi yami. Okay ke mchazisi ngiyakuzwa. Ngizohlukana nayo intombi yakho. Kodwa into ekufuna uyazi ukuthi nana ngifuna ube ne-fit fight. Ngakuhlula ngiyathatha intombi yakho. Ngasithatha nesikhundla. Hawu. Ufet fight yini nona leyo mfowethu? Wasuzungifakela isilungu manje ngoba phela mfowethu uyangaza nginaso isilungu. Yini? Oh, awukhululeka. Mina noma inini. Okay ke mchazisi. Njengoba usuthi akube njalo. Kusasa ngo12 akhala. Yeah. Hayi ngifuna sihlangane lapha ngaboheleza. Lapha ngase groundini. Yeah. Njoba kanje kusho kuzomela ngifonele uMakhosi uJane kusasa. Ngizima ngimfonela ngifuna ngenzelele ikhathakhatha leli. Lokuthi nje umchazisi mathi angishaya nje. Ngifuna ngingabonakala. Ngivele nginyamalala ebusini bakhe. Ayingeke ngivume ukuthi umzali eshawa umphakathi ngikhona. Hayi mina ngiyomkhipha impela ngekulunga. Ngibotha ikhona nje ngibukayo.
Magazi wela cela ngisize. Sengifuna ngasekhaya mfethu ngilandile. Ngicela ungabusayo uyodla kimi, ngicela sangizokhuluma eqasheni njalo. Emzane, into sekumele nje njengamanje ukuthi uphume uphele la endaweni ngoba awukho safe la endaweni. Ungabusana ukuyodla kini mzane, ngono ukudla usiyokubamba ngendlela mzala bambana. Hey mzala ngiyabonga. Bengabona ubani ngaphandle kwakho. Ungisizile mfowethu. Ngizosole nokuya ethunjini kancane. Mzala gudla ngawo umfula, sasodla ngawo umfula mzala. So please whatever.